We are making sure that Eastern Cape people are one people with us. We are not discriminative people. Being proud of me as a Zulu does not discriminate vendor or any type in this country. And we are one people. Can you imagine that what we have started to unite like this, how much we can achieve in this country? Lokhu engithi mina njengamanje le ama-Nigeria sedelela wonke eNingizimu Afrika sicela siphumele ngokukhulu kushesha ngoba noma ngabe ubani noma ngabe ukuphi mawubona iNigeria fanele ke ulibabaze ulibuze ukuthi ngempela nisihlambazelani kulelizwe lakithi lokomthaniya. Thina sinjoba silapha nje sizothi pondo mse ehahabe emthembu Zulu unite and against this. So sihlangene sesiqiniseko sokuthi lenkosi ebekiwe akusiyona inkosi iphara must go right now and lingaphinde libeke eNingizimu Afrika. Akekho umuntu ozodelela ubukhosi bethu ngoba thina kwaZulu bazi ukuthi kahle ukuthi bengeke bakwenze. Angazi ukuthi mina eEastern Cape bavuma kanjani ukuthi kwenzeke amanyala njengalawo, amanyala angasoze akhohlakala emlandweni wedemocracy ukuthi kusuke abantu bakwamanye amazwe bezobeka inkosi yabo kulelizwe. Is a shame. Shame to our society, shame to our government, all the people in society at large. We can look crazy, we can look xenophobic, but we are not. We are just fighting for our own.